Select Africa TV update sawubona mbukeli ngikubingelela futhi ngikwamukela igama lami nginguSinenhlanhla. Indlunkulu kaZulu yithi iyaqhubeka namalungiselelo okugcotshwa kweSilo U MisiZulu ngokusemthethweni ngokohlelo lukahulumeni. Lokho kuzemva kokuba umengameli wezwe umnumzane Ramaphosa aqinisekisa ukuthi iSilo isona kufanele sithathe izinduku zeSilo esakhothama uzwelithini kaBhekuzulu ngokusemthethweni. Kanti okhulumela Indlunkulu umntwana uThunani Zulu uthi ikomiti liqoke lokulungiselela ukugcotshwa kweSilo seliphakathi nawo umsebenzi walo manje. Kanti umntwana oqhube ngokuthi abagqizi iqakala laba bazama ukuphakamisa ukugcotshwa kweSilo noma ukuphazamisa ukugcotshwa kweSilo ngokuya ezinkantolo bona bayaqhubeka namalungiselelo. Kanti ke mbukeli uma siqhubekela phambili umongameli wezwe umnumzane Ramaphosa uthi kwamphatha kabi ukubona amaphoyisa egasela umuzi nomuzi landa izimpahla ayikade zidatshiwe abantu ngenhloso yokucekela phansi. uRamaphosa ubethule ubufakazi ngolesihlanu phambi kwesigcawu esiphenya kabanzi ngomnyombo nokwenzeka ngesikhathi sezibhelu ezadlula nemphefumulo yabantu abangaphezulu kuka-300 ngesikhathi sezibhelu abantu bavuka ngendlobane bagcwala imigwaqo bezitapela izitolo kwakhona abalimalayo kanye nabashonayo. Kanti uRamaphosa uthi kwamphatha kabi kakhulu ukubona amaphoyisa elanda ukudla kubantu abaswele. Waphinda futhi wavuma ukuthi kungenzeka ukuthi izwe lalingakulendele ukubhekana nalesi simo saloya hlobo. Umongameli uzolakise ukuthi kunabantu ababemgxipha bekhombisa ukumdelela ngesikhathi sezibhelu. Uthe okwabasobala ukuthi kwakucasa ngobuhlanga. Uthe khona abantu ababevele bathi malibuyele kubo leli venda kanti abanye babethi sebekhathele nokubuswa yivenda. Uphinde wagcizelela ukuthi abahleli bezibhelo babelicabange kahle isu abazolisebenzisa. Uthi kubonakala sengathi inhloso enkulu kwakungukuphazamisa inkululeko yabantu baseNingizimu Afrika nokuthi bawuqumbe phansi umnotho wezwe laseNingizimu Afrika. Kanti ke mbukeli sikuphethela ngodaba oluthi kuheleze umoya wokuzwana kubantwana basendlunkulu kanye nondlunkulu ababengayizwa eyokuhlala kweSilo U MisiZulu kaZulithini kade besekhweni laso ngenkathi sembesa ingoduso yaso unkosikazi Ntokozo Mayisela. Umcimbi wokumbesa nokukhehla uNdlunkulu Mayisela ukuqala ubuselo kweshini osizweni eNyukhasela. Ukubonakala kaNdlunkulu Mandlovu wakwaLinduzulu nokaMafu wasondini kumangaza abaningi ngoba bebengakaze babonakale emcimbini okukhona kuwo iSilo U MisiZulu. Kusenjalo kuthe sekutheleka umntwana uThembi onguyisekazi weSilo esibusayo naye wayeshaye phansi ngonyawo kade siqhukwa. Ukutheleka kwakhe emcimbini kudonse amehlo abaningi. Ufike wangena nesetendeni lezitanyaniswa wahlala phansi noNdlunkulu. Kanti ke namazwibela olomcimbi mbukeli ungazibukela. Sibeka lapho ke mbukeli eza namhlanje sekuthabisa ukuthi nangesikhathi esilandelayo sokupha futhi ezinye izindaba. Sicela uzivashele nasey'nkundleni zethu zokuxhumana Select Africa TV, Twitter, Instagram and Facebook. Ungakhohlwa ungena ku-YouTube ulike, usubscribe uphinde futhi ucommente. Mina nginguSinenhlanhla, le iSelect Africa TV.